imfihlo enginayo engayifihlela uma ulibele ngibuza ngimibuzo ebuza ukuthi ingane ekabani. Unengane? Ingane stepfather sami esihlala khona lapha ekhaya esithandana noma. Ngabe ingane sinenyanga engaka? Ingane inenyanga ezo-8. Manje wena ube nengane ne-stepfather sakho? Yebo, kunjalo. Sine stepfather sami kahle kahle siyathandana. Okay. Manje umama lo othi usuplana ukushada naye noma umthatha umganise, ninayo ingane naye? Cha, asikakabi nazo ingane naye nkosami since nje ngihleli naye asikakabi nengane uyena unengane akayithola ngaphandle engamfica enayo. Kunjani ubudlelwane bakho nalengane awamfica? Hawu indodakazi yami nje ave siphilisana kamnandi kabi nje nayo nkosami nje ayiphilile ingane nje enhle nje ephilile futhi ehloniphile nje ngenankinga nje. Iwumfana noma intombazana? Intombazana. Mana ke ngoba ama-2K ehluphela kangaka akavela agqoka amabhamu short uthola ukuthi uyayihambela endlini akwenzeki nje ulingeke. Kona kukhona lokho kodwa phela yabona uma uyindoda phela ufune kwazi ukuthi umele ubudoda bakho ukutshengisa ukuthi ubaba la ekhaya. Kancane ngikhuluma nengane yami yabona ngikhuluma nengane yami uma kancane. Manje ngoba phela sakhuluma manje wangibizela abantu kanje nekwenze njani inkinga ikuphi? Ibona baba bazasisiza because kade ibona bazosiza angithi mina nawe besisikhulumile mina lento manje inkinga yakho kade ngiqalile baba ngithi kumele ube nesolution awukazi ube nesolution ingane iyakhula manje uma angithi awumancane futhi ani ngikutshelile mina ngathi mina ngizoba nendlela ukuthi lento sibone ukuthi silungisa kanjani manje ukwazi ukubiza abantu kanjani kuma camera kanje baba nini kade ngilindile yabona manje kade ngilindile baba kade ngilindile mana mnewethu mana mina bengathi mina nihambe emphakathini la ima mnewethu esifuna ukwazi lapho yini manje nginyusisa ushukela yini nginyusisa ushukela ngoba ingane akuyona yakho yini nginyusisa ushukela yo Doli sicela uqhubeka nodaba lakho mama usisazi ukuthi usibizele awukhulumi lutho nje uveza izinto ongazazi amahlazo nje emphakathini kanje no akwazi ukuthi ungenza lento le ngithi ngiyatshela no lento eyomndeni kufanele sikhulume mina nomndeni nabo manje abantu labo bangenaphi ibona bazasisiza ngoba wena baba awusizi ngalutho ibona bazasisiza yabo nje ngihleli phansi angihleli ngoba ngihleli ngithule nje yingoba ngifuna ukuthi lento le isekazi ukuthi siyixazulule Singakanani? Unini uhleli? Mina ngikhathele ngimdala manje ngifuna ngibona izinto. Uyamazi uma ukuthi unenkani kangakanani? Uyamazi ukuthi uma wakho ulwa kangakanani angithi? Manje phela angeke sivele siqhamuke sesinje phungu nendaba engaka. Uma wami lo. Sawubona ba. Uyaphila Nsele kalinda Mkhonto. Nsele kalinda Mkhonto sishawa isikhathi. Kumele siyithumelile lento sibe siyithumelile. Nsele asinaso isikhathi. Lalela bhuti. Ngicela niyenze ngelilanga lento le. Uzobe kuyiliphi lelo langa? Mana yabona nje manje angifuni ukuthi sesikhulume le ndaba la. Ukhona mama? Nikhuluma mama. Cela asini. Sobole sibone ngcono mhlambe ngizonikhokhela bafuthi ngeke asibuye sixoxe le ndaba asikwazi ukulivala lolu daba abantu balindile hayi umsindo yehlisa kancane ngelinye ilanga hayi manje okay ngicela na sicela usinike ithuba la namhlanje ngicela na sicela usinike ithuba sikwazi ukuhlala phansi nomndeni sibone ukuthi yini engasiyenzeka ngcono ngizomkhokhela imali kusho ukuthi iyona ndlela ophila ngayo leyo khokho ngicela ngithenge ehlisa ngingabe umsindehlisa ngabe iyona ndlela ophila ngayo khokho okay papa yena Nsele siyacela mfethu sicela ukukhulumisana nawe uzobulala umnyango kanti akuzwakali yini manje sicela ukukhuluma nawe uzokhala inkosikazi yini kanti kwenze njani sizocela ukukhuluma abantu bamakamera lana angazi into abafuna sanibona mama siyaphila ninjani yazini akathi ngifuna ndlana kukhona udaba esizocela ukuxoxa nawe mama udaba nami yebo mama abahamba hey phuma sicela nisinike ithuba